Mbukeli namhlanje uhlelo lwethu silivula ngenyembezi kanye nenhliziyo eintsontsothayo njengoba ngempela sonto kuvele indaba ezibuhlungu kakhulu. Lezi indaba ke ngizokhothama kaNdunankulu kaZulu usungulo luyibunubunu umntwana uma ngosuthu Buthelezi imbabazane emahaqa eyakhothama ekuthatheni kokusa kwangomgqibelo. Mbukeli ke inhlelo zethu namhlanje zizobe zigxile kakhulu eintweni ezithinta udondolo ngumkhombandlela wenyathuko okumele ukuthi ithathwe ke yisizwe sikaphunga nomagebe. Umuntu kowabekizile imbili isile sebuza sabanyandezulu ngonyama uZwelithini kaBhekuzulu kanye nengonyama ebusayo ke njengamanje uMisuzulu kaZwelithini shenge sokalisa mnyamani nqanyelele ibekile induku ebandla kuvelela shona ilanga ekseni ngomgqibelo kwahla kuseni. Nathi sizisizwe samaXhosa singatsho into yokubana la sitshonela emini kenene shenge uyibekile induku ebandla. Kodwa ke siyathanda ukuthi ngxe tutwini sizwe sikamageba sizwe sikaZulu nakubeni nje kunalengxiba kaxaka konke kuyedlula. Nathi ke sisizwe samaXhosa sibonile ubukhokheli bakho safunxa nto angana lapho uyakhona ungalidloze lihle uqhubeke kaloku nokuphefumlela isizwe sakho ngenzondelelo nobukhokheli bakho bobukroti ubunabo angake ungalala ngoxolo. Igama lami nguKholosa Kalubisi unonkanyezi masihlabele emgama ngovimba wethu wanamhlanje. Uzotshalwa ngolesihlanu undunankulu wesizwe samaZulu nobe ephinde abe ngumsunguli weqembu inkatha Freedom Party imbabazane emahaqa iguqe isineminyaka ecela eminyakeni eyikhulu kudala. Xophela kabana wacisha unomphela solika Mthaniya waqhusuka wawa Ndlunkulu unqolobane enkombandlela yomlando wakho iweleziko lokufa uwile umutho omkhulu wathula umlomo ongathethi imanga sadla besikhomba unqo ngiyathuka osimiya yomlando wobukhosi bakwaZulu shwele lalani ngenxa ibikhothema inkombandlela yakho nokho uyibekile induku ebandla. Lala ngoxolo mbabazane emahaqa ehaqa amadoda kwaze kwasengabulela umthongo wakuqa kuze bethibela abakamadaka dunuse shwele seqa mlingwana beyilinge ngoba belingwa abasemvathu phumula mmemezi kaZulu memeza amajaja bevele eningizimu nasenyakatho umnyikisi wentaba ezilikhulu unyikisi ikodla inkomo kwaze kwazamazama ingome yibinda wena wenkosi shenge mnyamana kanqengelele ndlelandle uzube lidlo selihle. Indodana yenkosi uma ngosuthu Buthelezi umntwana uZuzifa uthi imbabazane emahaqa ibingaphezulu nje kukababa kuyo kodwa ibingumholi ngisho nasekhaya ngaleyo ndlela ke umndeni uqemeke udume lwengozi lokhu ukusho izolo enengxoxo nentatheli indaba zeSABC ezinze eThekwini uSimphiwe Makhanya. It's been a very, very difficult time. As you just said, I've been worked with him very, very long time, not only as a father, but I got quite involved and sucked into all that he does. So really it's very difficult, I know, for the whole family. But if for a moment I just talk about myself for a moment, it's really very, very difficult and I don't know how to cope. I'm numbed. We are all bereft. We're at a loss. At times you feel like it's a dream, but this dream, you don't wake up from the dream, from the dream. So it's a very, very difficult time. Actually, we do not know how we're going to cope. The home itself, the homestead, it feels very light. I mean, it's just buildings, because the home really is a home through the head of the family. So the pain I cannot describe to you now, and it comes with all sorts of things. I think maybe the one thing one can thank Ushenge for is that he gave us all a foundation. He taught us his values, not only by sitting us down and talking to us, but just by observing how he ran his life. And of course, I mean, and you see what is overwhelming. You know, they say when days are dark, friends are few. But I think that we are just overwhelmed by the warmth that, I mean, like a blanket that has, I mean, covered us up in this very, very difficult time. And maybe another thing which one is observing, we were saying as a family, you never realize the immensity of the person when is your family. But what we are seeing now is we're just overwhelmed. But at the same time, we really wish to express our deep, deep gratitude to the friends, to the nation. And we just don't have the words to thank everybody with what they've expressed to us in terms of trying to comfort us.
Kusenjalo mbukeli, uninzi labantu liyaqhubeka nokuthumela amazwi ovelwane kwaphinda ngene. Izakhamuzi ezakhele isizwe sakwaButhelezi kanjalo namabutha aqhamuke ezifundeni ezahlukene KwaZulu-Natal bangena bedidelana kwaphinda ngene selokhu kuzwakale indaba zokukhothama komntwana. Ibamba bukhosi la kwaButhelezi likholelwa ukuthi umntwana wakaphinda ngene ushiye esikhulu isikhala ngaphandle nje kubukhosi besizwe sakhe. Angikhuluma iqiniso, uNkulunkulu ozosisiza njengamanje ukuthi undunankulu ozolandela uzoba yiluphi uhlobo. Ngoba ngaphandle kwandunankulu obenjengalo ubefana ngamashini enkosi uShaka eyakwazi ukubumba isizwe samaZulu. Nabalandeli beqembu le-IFP bangena beshintshana ukuzobhonga emswaneni kwaphinda ngene. Thambele umuntu obesiphethe osihola ngeqiniso osihola ngakho konke okuhle and kubaluleke kakhulu ukuthi mina ngibe khona la njengomuntu osiphathe ngeqiniso ezweni sonke sisonke. Kusho likhulu kakhulu sisonke siyiqembu ukuthi siphume ngobuningi bethu sizomela umuntu osiholile nje osiphathe kahle ngenhliziyo emnene nenhliziyo. Usotswebhe omkhulu we-IFP uthi ingcabha manje seyisele nobuholi obusemandleni ngekusasa leqembu. Our responsibility is to ensure that we uphold his vision, uphold his legacy, and that is the responsibility, and that's something that I hope all our leaders within the IFP and outside would adhere to, in that the legacy and vision of Mtwana. Izifikele mathupha iANC Olundi esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba ibiyobhonga emswaneni kulandela ukukhothama kaMntwana kwaphinda ngene. Ilungu lesigungu esiphezulu kuANC uDokotela uZweli Mkhize uchaze imbabazane njengomuntu obenolwazi olunzulu kwezombusazwe. Ilungu lesigungu esiphezulu ANC uDokotela uZweli Mkhize uthi likhulu iqhaza elibanjwe imbabazane kwezombusazwe. Ngokusho kaMkhize yize kuye kube khona ukungaboni ngasolinye kwezombusazwe kodwa ulwazi likaMntwana wakwaphinda ngene oluyinqa izivele alikaze lahlatshwa inhlali. 3 generations ago he will not give you the history, will give you practical experience, having at the center of all of this. This was the value that he brought into all of this. Kusenjalo ilungu le-IFP eParliament inkosi uMzamo Buthelezi uthi ngenkathi ezolezi indaba ezibhlungu into emkhathaze kakhulu emoyeni wakhe ukuthi asibange sisafezeka isifiso sikaShenge sokuthi iIFP neANC bethelelana amanzi. Uthema indaba sizizwe umuntu lesihambile yodwa mina into engikhathaze kakhulu ukukhumbula amazwi akhe ayiwakhuluma ebhekiseni umongameli wezwe. Yabona kababa emlalele nabamuzwa ngicabanga ukuthi kukhona ukusheshsha kwafanele bakwenzeke kulezi indaba engake nikhuluma ngazo ngoba umntwana expressed a sincere plea to the President of the Republic ukuthi my last wish before I shut my eyes ukuba ngibone iIFP neANC ureconcile. Kusukela izolo ngenkathi iqubuka imbiko ukuthi usekhotema umntwana wakwaphinda ngene selokhu engene njalo amazwe enduduzo. Kusenjalo mbukeli, induna zasehostel ekuruleni eGauteng naphezolo zezabamba indibano yokuxoxa amalunga namalungiselelo okutyalwa komntwana wakwaphinda ngene. Izinduna zasemahostela aseGruleni eGoli zisingathe imbizo namhlanje zidingida ngezinhlelo zokulungiselela ukutshalwa komntwana wakwaphinda ngene. Sibhlungu kakhulu ngoba sikhona sizinduna saseGruleni sihlangene sihlela zona inhlelo zokuthi kufanele sambe kanjani senze kanjani ukungcwaba umntwana. Njengoba izintombi beziphume ngobuningi bazo ziya emkhosini womhlanga izolo, izinduna zinesicelo sokuthi umkhosi womhlanga usingathwe naseGoli. Sasicele sizinduna zaseGoli ukuthi sicela sibe nomkhosi womhlanga ngapha. Kade inhloso yemeeting yanamhlanje kade kuyileyo ukuthi sizodlulisa enduneni ukuthi abakhulu abasiphethe bakumukelile ukuthi umkhosi womhlanga uzoza ngapha kwelaseGoli nge-30 September. Kwazise umntwana wakwaphinda ngene udlale iqhaza elimqoka nasemahostela, izinduna zithi akekho yongena ezicathuleni zakhe. Umntwana waphinda ngene udlale indima enkulu kithi, sisizwe simnyama udlale indima enkulu kithi, siyabaholi bomdabu udlale indima enkulu kwisizwe sonke sase South Africa. Ongangokuthi
imisebenzi yakhe asikaboni ukuthi iyosala ilandelwa ubani okhona ungene ezicathulweni zakhe. uNdunankulu kaZulu siyomkhumbula njengomholi njengesigoma esasifundisa inhlonipho, sasifundisa ukuthula nokulamula, sizinduna nje sikhuliswe ngaphansi kobuholi bakhe. Ubukhosi besizwe samaSwati nesizwe samaZulu buhamba ibanga elide futhi bunomlando omude. Sikhuluma nje ke ingonyama yesizwe samaZulu ebusayo iNdlulamithi ngonyama uMisuzulukazi welithini yavundla esibelethweni sendlovukazi edabuka kwelaseSwatini. Lo myalezo ke olandelayo umbukeli udluliswe umalume weSilo okuyingonyama yaseSwatini umSwati wesithathu ngezwi ke lika Alpheus Nxumalo okhulumela uhulumeni waseSwatini. The question is, where does one begin when passing condolences of a figure towering as Mntwanenkosi wakwaPhindungene, Chief Gatsha Buthelezi? His Majesty King Mswati III, Indlovukazi, and the entire Maswati nation have already conveyed their sympathy and condolences to the President of the Republic of South Africa, His Excellency Cyril Ramaphosa, the people of the Republic of South Africa, and indeed to the family of Mangosuthu and all the organizations and structures he has worked with and which he has been working through. The Maswati do consider the demise of this great giant as a huge loss in the region. However, we take solace in the fact that the shadow of Usheng will continue to loom into the corridors of history. We are not going to miss the way which he charted for the region to follow when we come to issues of political emancipation, when it comes to issues of conflict resolution and reconciliation. We will never forget the role which Mangosuthu Buthelezi, which Chief played towards ending the violence and the murders that were ravaging the province of KwaZulu-Natal pre-1994 and through 1994 into the new democracy. He showed great skills and acumen when he joined the negotiators in Kotesa 1 and Kotesa 2 to come up with the program that ushered the Republic into a democratic dispensation. We have watched him with envy as he executes his duties both as second vice president of the Republic, as a cabinet minister, and a long-serving member of parliament in the National Assembly of the Republic of South Africa. The whole region of Southern Africa, or the whole continent of Africa, have lost a giant. We have lost a man of stature, yet at the same time, we are saying because of history, the history which Chief Gatsha Mangosuthu Buthelezi is leaving behind, will continue to mentor us and orient us to the vision that he had for the region and for the continent of Africa. To his family, we say, receive our condolences. To the people of South Africa, we are saying, receive our condolences. And to all inhabitants of the SADC region, the Kingdom of Eswatini's government pass its condolences at this hour of difficult and the loss of such a great man. Thank you for the opportunity. Baphawulileke mbukeli nababukeli laphayana inkundleni zokuxhumana ku-WhatsApp. Ake sizwe izimvo zabo. Ngizomkhumbula ngokuthi umuntu oneqiniso ukwazile ukuthi ayibumbe iKZN awubumbe uZulu awuhlanganise. Mawuthi uyakhumbula nje eSouth Africa ekhululekweni kwayo wayekhona ukule generation yabo Mandela abantu abalela inkululeko eSouth Africa. Umsakazi yabona uNdunankulu kaZulu Natal ubengacicizi ushengo wayesho impela ethi umuntu ozelo wesifazane uphila iminyaka eyamashuma ayisithupha lokunye sekuyimbantsela ngaze noma u17 so nje alale ngokuthula ushenga
Mina umntwana waphinda ngene emkhumbula nje ngokumela iqiniso. Nanokusebenzela kuZulu nje nanokusebenzela isizwe konke. Ziningi amafema wakhanda indawo zama-institution okufundela ayikuningi kakhulu. Nanokuthi ke nje ube indoda enamahlaya umuntu uthi hawu yeni. Elikhehle. Ubuthelezi ma salikhumbula mangenkatha. Bebulala abantu bakuthi bezenzele elungu. Okuquka umfa ungathi uyayeka leyo yenza uxolelaniso nabantu bakuthi. Somkhumbula ushenge umsakazo kubamba iqhaza ekuhlanganiseni isizwe samaZulu. Ubone iqhaza elikhulu umntana waphinda ngene kuloko. Ngithi nje shenge lapho khona umsebenzi wenzile. Mbukeli ke ukhumbule ukuthi imbono leyo ngiyababukeli akusiyona iSABC ngakho ke iSABC kanye neloluphiko lwezindaba ekhaya Jikelele ngeke baphawula ngokukhononda okungase kuvele ngayo. Okwamanje ke mbukela sinje iqhu ngapha ngaseyitolo siyabuya emva komzuzwana. Izwe lethu silvikele balika ungena obhubini sibuka ngamehlo amandla ilizwe sonoma mandla Jikelele Africa. I only know this as a Zulu when I joined the regiments. Siphinde ke sikamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele ngaphambi kwekhefu ke mbukeli sike sabona lapha yana umntwana uzuzifa ekhuluma lapha noSimphiwe Makhanya esho nje naye ukuthi yena njengendodana babonga kakhulu ubuholi umntwana ube umuholi aphinde aze abe umntwana ngisho nasekhaya esho ukuthi uyazazi ungabona ukubaleka komuntu uma nisahlezi nodwa nomndeni kodwa yikhathi njengalezi lapho bona khona ukubaleka kwakhe neqhaza belibambile emphakathini ebonga nje nesizwe sonkana ukuthi sibembe sabembathisa ngeinduduzo njalo njalo esho ukuthi impela uswele imlomo eyinkulungwane ukuthi abonge balahlekelwe kakhulu nakhona kwaphinda ngene uyasho nje ukuthi njengoba behlezi nje manje uyabona ukuthi khona isikhali sesikhona akusafani nje njengasekuqaleni bayibona ngathi basephusheni ke echaza lapha yana ngokuthi ke bazizwa kanjani ngesikhathi njengamanje isikhathi esibhlungu kakhulu ke mbukeli lesi kodwa nje ke okwethu okunye sekukubonga umveli inqangi ngeminyaka u95 asipheyo nawasibusisa ngayo ngempilo yomntwana kwaphinda ngene ziningi izinto ke azenzile ezinhle nabantu abayishow lapha ku social media einkundleni zokuxhumana okukhulukazi nje lapha yana sike sabona futhi ezinye izithombe lapha einkundleni zokuxhumana lapho simbona khona inyuvesi iMangosuthu University of Technology okuyinyuvesi ayakhaya yena ngoqobo lwakhe sibona amabutho engena khona nawo etshengisa ukumhlonipha nokumbungaza ke umntwana wakwaphinda ngene phela mbukela umntwana wakwaphinda ngene usungulo luyibunubunu ube undunankulu nje kaZulu ngonyameni ezimbili waba udondolo lwengonyama uzolithini kaBhekuzulu kuyingonyama eseyebuza yabanya ndezulu kanti manje ubese udondolo lwengonyama ebusayo njengamanje uMisuzulu kaZwelithini ukuthola nje ke umuzwa ovela endlunkulu kaZulu ngokukhothama kwembabazana emahaqa ngohlelo lweZoom sixhumana nokhulumela ke indlunkulu kaZulu umntwana wasonkweni umntwana uAfrika okuyena ke mlomo wengonyama yesizwe samaZulu umphame ephuci ikhubalo lezinyanga mnkonomnyama sikubingelele sikwamukele ohlelweni Siyabingelela hlabangani omkhulu singabingelela kubalaleli emakhaya babukeli Mageba ngiyacabanga nje ukuthi kumele ngabe ishaqeke kwaphela nasozwaneni amandla indlulamithi uma izwa indaba ezishaqisa uzokhothama komntwana kwaphinda ngena kunjalo nihlabangani amazwi awekho angachaza isimo sesilo sikaZulu indlulamithi kaNdaba okhanjelwe uNtunankulu waso silahlekelwe ubaba umkhulu induna yaso enkulu okuthiwa uNdunankulu okuyena besibambisane naye kuzo zonke ingqingamba lezinga ezibhekene noZulu ngakho nje ushayintshwe impela msakazi ingube kaNdaba ikuleso simo sokhungatheka songazi ukuthi yini kumele yenze kodwa ke sibeke konke amandla kumdali
Mngona Mnyama uba ngabe nje kuvele lo mshophi endlunkulu kaZulu kuyaye kwenziwe njani mhlawumbe yimiphi nje imicikilisho namasiko ayalandelwe? Kune uma kunjena kuba also nesimo sokuthi nomndeni lowo umndeni womntwana nje iwona okumele uthole ukuthi uhlele iprogram yayo kodwa kuyadingakala ukuthi nendlulamithi inikeze leadership ukuthi mhlambe ukuthi khona indlela ethile enesiso ukuthi isizwe sizile ngayo sizilele uNdunankulu kodwa konke lokho kuyo advise yona kodwa iprogram eningi iphethe umndeni njengoba sizile ukuthi umndeni social ukuthi umntwana uyabekwa ngolesihlanu lolu esiyakulona. Ndabazutha likhuluke futhi alingabazeki phela iqhaza labanjwa umntwana wakaphinda angena endlunkulu kaZulu nasezwe nje sikamalandela impela siqemeke udume lwengozi. Msakazi ngivumelana nawe and uma sithi iqhaza labanjwa umntwana sikhuluma ngeqhaza nami nawe esilaziyo nemfundo esikhule ngaphansi kwayo ekwathi noma kunjani eSouth Africa kodwa umntwana wenza isiqinisekiso sokuthi uhulumeni waKwaZulu uyabumbeka and kuba nezikole imfundo iyaqhubeka ingaphazamiseki. Ngikhuluma nje nabanye abaningi abafunda phesheya abafundela babuye sebeyodokotela ngalo lolu hlelo olwenziwa uhulumeni waKwaZulu ukuthi kuvula amathuba yize isimo sengcindezi samabhunu sasingakuvumi wabambisana nalo uhulumeni wamabhunu hayi ngoba ayewathanda kepha ngenxa ukuthi wayekholwa ukuthi akube khona indlela ukuthi impilo iqhubeke abantu baKwaZulu abathibela noma istrike lebesile kodwa bengaphakathi ngoba wayekholwa ukuthi kunzima kakhulu ukuthi ulwe nento ungaphandle ngoba awukwazi ukuyibona ukuthi isikhatsini. Ngakho ke imigaqo infrastructure yaKwaZulu enibonayo ama-college akhiwa ngapha nangapha namhlanje siyama-TVET kwakuyonke imizamo yakhe umntwana ukuthi awazi ukuthi kube khona i-platform ekwazi ukuthi yakhe intsha yakusasa omama bakusasa obaba bakusasa ukuze nathi sibe isizwe esiqashayo konke lokhu kwamnikeza amaphuzu njengohulumeni waKwaZulu ukuthi akwazi ukuthi umbuso waKwaZulu ukwazi ukuthi nawo ukhonjwe njengeminye imibuso kubonakala ukuthi cha namagalelo ombuso waKwaZulu ngoba uNdunankulu wesilo ube uNdunankulu zezilo ezintathu and uNkulunkulu umgcinile nje ukuthi azowitnessa awazi ukuthi agcine nendlulamithi le ayilwele ukuthi abe ngabanye abayilwele ukuthi ilungelo layo lingantshontshwa ngoba bese khona abanye emndenini ababefisa ukuthi ilungelo lendlulamithi liye kwenye indawo Msakazi. Yiziphi nje ezinye izinto ke Mnguni ongayikhumbula njengembabazane emahaqa abanye phela bathi ubephinde abe namancoko? Ube umuntu nje ubenganqena ukuhlekisa uphathwe isisu impela nokade uphumela esibhedlela kwangeke kube isuggestion enhle ukuthi umbone ngoba wayezokuhlekisa ungakholwa ungazobuyisela impela esibhedlela ungabe kumthungo. Ube umuntu nje in touch with reality othanda abantu futhi oba understandayo abantu and ube nesikhathi sawo wonke abantu makuthiwa nje ingabazana ilindiwe fanele iqhawula abantu wayenganqena ukuqhawula abantu abawu300 before iprogram iqala ube umuntu nje oyibeke phansi oyinikile ubeqonda ukuthi uzalelwe ukuthi azophila abantu ngisho enza ama-appointment kumaqembu akhe ubengathi ngoba ngowasendlunkulu ngizothatha bonke abantwana basendlunkulu ngibagqishe komasipala ngenzeni ukuze sikwazi ukuthi sikepshalishe omasipala wayethatha imphakathi athatha abantu abangabazi ubone ukuthi amalist akhe indlela abahlele ngayo ukuthi wayebahlela ngokuzama ngokuthi accommodate bonke abantu ngakho ke imisebenzi yakhe ngaze kusemsakazi
uma kuthiwa sibuyele emuva indlela nje imbabazane kaMahaka eyayiyo ube umuntu obona ukuthi cha wayethunyelwe emhlabeni ukuthi azokwenza okuthile ento umsebenzi nase uqedile sesiyabona uNkulunkulu esesephuca yena. Ungathini nje mntwana Afrika ngeindaba ezithi phela ikhothama nje imbabazane bekunokungahoshelani phakathi kwesilumi isiZulu kaZwelithini kanye naye ke umntwana wakwaphinda ngena. Lokho kusho abantu abanga-understand isimo sokubusa kwezwe. Imbabazane ziyangena esibhedlela ingaxabene nesilo. Mawuwela konke ama-statement ethu. That's why uNdunankulu now check ama-statement akhe akhona esod statement akathi khona kune-rift between yena nesilo. Nesilo kanjalo through ihhovisi laso. We have always been clear, clarify ukuthi ayikho i-rift between uNdunankulu wesilo nesilo. Labo abadijwa mhlambe ama-operational issues athile mhlambe basho lento zama-operational issues lawo ambalwa okuyama-trust mhlambe asibadijwa yilozo zinto kodwa ubudlelwane between uNdunankulu wesilo nesilo bebulokhu buphezulu kakhulu. Yingakho kwaze kwaba nama-rumors nanokuthi isilo siyobona umntwana esibhedlela. Wonke ama-platform isilo masikhuluma esisho ukuthi ngicela sikhulekise uNdunankulu wami wesizwe ukuthi alulame esibhedlela ngoba besijahile ukuthi umntwana aphume kuzoqhutshekwa lapho ekugcine khona. Ngakho amahebezi ukuthi bekhona ubuhiqhiqhi noma ungazwani noma ungaboni ngasolinye phakathi komntwana nomdala ebhubesi indlulamithi. Ngicela ukuthi nje ngikhaba ngeenyawo zombili kusakazi. Njengoba nawe mntwana Afrika uphawula lapha udaba lwengonyama trust baningi kakhulu impela abantu abakhathazekile ekakhulukazi isizwe samaZulu njengoba phela sazi ukuthi umntwana kwaphinda ngene kwaba nguye waba nombono wokuthi kube nomhlaba wesizwe samaZulu ongowesizwe samaZulu kodwa wawusubeka ngaphansi kweso ukuthi uqashwe inkosi ngeso lokhozi. Manje njengoba umntwana engasekho nje emhlabeni ungathini kulabo bantu abanokukhathazeka ukuthi uthi umhlaba lo wesizwe samaZulu ngonyama trust ingabe usezandleni eziphephile? Mthazi ngokuqinisekisa nelegacy yomntwana ukuthi ilegacy yomntwana yengonyama trust izovikeleka. Isilo sizokubamba izandla zombili usezandleni eziphephile ngoba indlulamithi ibheke ngamehlo amabili ukuthi akwenzeke yonke into ngendlela umntwana owakaphinda ngene awofisa ukuthi abone ajabule ngayo ebona isizwe sakwaZulu siya phambili. Lokhu kuyoba indlela enkulu ukuthi simhloniphe simkhumbule ngayo. Siyazi ukuthi umuntu omdala ubene wesaba kunjalo nawo umuntu othanda isizwe umuntu oqotho. Kunzima ukuthi ungathemba umuntu ukuthi engashayela imoto yakho owayekhiphela wena egaraji. Ngakho ke akungabi khona kwesaba. Isilo sikliya kakhulu sesikushe kaningi ukuthi ama-rumors lana ukuthi umhlaba ngwemashazi uzodayiswa for inzuzo isikhashana abantu bakwaZulu besigcina kube isimo sokuthi sebenzela abantu bangaphandle. Lokho kuyinto engeke yenzeke. Kuyinto engeke yenzeke. Imbube ayimisele ukuthi ibulale ilegacy yomntwana. Ifisa nje ukuthi ezokwenza nezoqhubeka ikwenze kuzoba yinto ezokwazi ukuthi kube indlela yokuhlonipha ilegacy yaleli qhawe likaZulu uNdunankulu kaNdaba. Sibonga kakhulu ke mntwana wasonkweni ngesikhathi sakho namhlanje kuseni siyazi ukuthi nimatasa yintatheli kubhekele nale kodwa siyabonga kakhulu ukuthi uxoxisane nathi la ekhaya Jikelele. Sabangani ithini sibongayo ngokuthi indaba zendlulamithi indaba zikaNdunankulu nikwazi ukuyisingatha ngesikhulu isizotha iqhubeke nokuthi nisibambise ngoba siyisizwe sisemanzini sithi umsakazo uNkulunkulu anipha amandla ningaphela amandla nibe nosuku oluhle noba budludla lapho nomphakathi wonke wonkana wenu obukayo. Siyabonga.
Sibonge kakhulu. Lowo ke mbukeli ngokhulumela indlunkulu kaZulu, umlomo wembube, umntwana wasonkweni, umntwana weAfrika Zulu. Besixoxa naye ke ngohlelo lwe-hybrid. Sinkankanya nje ke umshophi osehlele wokukhothama komntwana wakwaPhindangene. Njengamanje ke mbukela ke sithi qu futhi ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana. Wena usematheni, wena usekushumayeleni, wena usentabeni zikaZulu. Umkhosi kanti bathe bazwanga zifunda mthuleleni luyamemeza usuthu yamazuzu. Genene mbukeli wami uwile umthomkhulu nakubeni uwile nje siyaqonda into yokubana lo mthi awusoze ubune kodwa iziqhamo zakhe zawuqhubeka kaloku zimila kwilizwe lemimoya. Uyaqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokuba umntwana wakwaPhindangene singatsho sithi mbukeli biligorha elingenabatha kunjalo nje imbali yakhe ityebile. Akwazi uphoswa mbukeli kuba xa sibuya entengisweni saba nodliwanondlebe nomnimzana uManyosi Mbatha uzasixelela banzi ngale mbali ityebile yomntwana. Masithi qhwi evekileni siyabuya ngongoko. Merit of my own, then Jesus Christ and righteousness. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. Siphinde sikwamukele ngembukeli ekhaya Jikelele. Njengamanje sixoxa nosomlando uManyosi Mbatha, sixoxa ngembabazane emahaqa usungulo luyibunubunu ukuthi ke wathatha phi lamagama umntwana ezalwa ngibani kuphi nini. Siyazi ke ukuthi engathi ukuzalwa kwakhe kwaba isimangaliso njengoba kwenzeka into engajwayelekile. Baba Manyosi asikubingelele kuseni sikwamukele ekhaya Jikelele. Uyize noma zingekho indaba ezihlanganisile zingekho mnandi kodwa ke siyakwamukela sibonga kakhulu ngesikhathi sakho kuhlwile kuZulu. Angibonga ukuthola leli thuba ngikhuleke endlunkulu. Ngikhuleke kubatwana bonke namakhosi onke akwaZulu neinduna ngokunjalo. Izwe lakwaZulu noma iSouth Africa yonke igutshuzelwe yifu elimnyama. Ngokwendlula noma ngokuguqa komntwana wakwaPhindangene. Siyasikhalela ke nesizwe sakaButhelezi bekade sihola ngokubukhosi. Uguqile umntwana kodwa ke ngoba sithi uguqile nje uguqile kufanele siyitshele ukuthi akahambile kodwa sinaye ngokomoya. Yebo. Ake siqale nje Baba Manyosi ngokuzalwa komntwana wakwaPhindangene ezalwa ngibani nini? Umntwana wakwaPhindangene uzalwe nge-27 zingamashumi amabili nesikhombisa kuNcwaba ngo 1928. Ezalwa inkosi yakwaButhelezi uMathole. Ngasohlangothini lukamama ubezalwa endlunkulu inkosazana inkosi uDinizulu. Yeah. Ezalwa ke umntwana uMagogo. Wazalwa ke ngaloyo nyaka sinqale ngawo. Umntwana wabe egane kwaButhelezi enumber 9. Umntwana uMagogo. Yebo ngoba phela siyeza ukuthi inkosi Mathole, uChief Mathole waye namakhosikazi ayi10. Enumber 9. Ngokuthi uzalwe endlunkulu ke wafike ke wawudla umuzi. Kwafanele kube uyena ozozala ke ozozalela inkosi isizwe sakwaButhelezi. Ekutholakaleni kwakhe ke kwabanzima ke nokho ngoba kuyavela emlandweni ukuthi baze baya eThekwini kuShembe umqalo wendlela okuyena owakhona ukwenza konke ngoba nje igama lakhe uButhelezi kungamanga osuthu. Futhi kwase kugezwe izandla ukuthi seyehlulekile ngokwesintu bezama ukuthi umntwana athole phela abatholela inkosana. Baze baya ke kwaShembe umqalo wendlela wafike wenza ongathini wabathandazela kwatholakala ke umntwana kuma ngosuthu. Yisi isimangaliso lesisho ukuthi kwaba ukuzalwa kwakhe kwaba isimangaliso. Kwaba isimangaliso. Uthe masezelwe ke wasehamba ke sephindela khona esontweni eyobusiswa. Kwafika umqalo wendlela wasemetha ke igama lakhe leli
sekuyobonga ukuthi ke hawu siyabonga umqalo wendlela safika kwesokhala nangampela sesiphendulekile yeah ngumqalo wendlela kwabe besemetha leli gama wabe semetha ke igama kumqalo wendlela ke lili elikagatsha kusho ukuthi wathi igatsha ke leli okubambelela noma isizwe samaZulu esiyobambelela ngalo yebo kusho ukuthi lo muntu ekuzalweni kwakhe wayevele kukhona ukuthile okukhombayo ukuthi uzoba into ethile ezweni samaZulu siyazi futhi nokuthi ena unina uPrincess Magogo wayengumculi ethanda umculo wayengumculi ngoba umlando usitshela ukuthi noma eseyogana noma uma ugana kunento ekuthiwa bulanda eyenziwayo khona okuncane khona okukhulu bakusho abasendlunkulu ebulandeni ukuthi lo mntwana esimlethe lapha bakithi ningethuki noma bengethuka abantu bakwaButhelezi abadala uma ehlabelela umuntu ohlabelelayo unekhono elisimangaliso so siyacela nina bakwaButhelezi nikwamukele lokho ngoba ngokujwayelekile phela umakoti akawubanga umsebenzi hamba ngale emva kwezindlu ukuthi kwakumele khona bebike ngoba phela kujwayelekile kwangajwayelekile futhi ngalezo ikhathi ukuthi umakoti hoyibo nemculo nokubanga umsindo uyabona kwakuyileso sikhathi elishaya ke isigubhu sakhe lesa isiphatha eshaya ke isigubhu leso utolotolo namageke khona lokho kwenziwa igeke okufuthwayo yebo shaya zonke lezo zinto kwakho umuntu wayenetalent elisimangaliso wakhula ke umntwana wakwaphinda ngena waze wabamdala wafika esigabeni lapho ke eseba undunankulu kaZulu ebekwangibani ngaleso sikhathi ukuthi abe undunankulu kaZulu ukhulileke umntwana nje ke wafunda wenza zonke izinto wabuya wazobekwa wazoba inkosi yakwaButhelezi nakuba belunga babekhona ngaleso sikhathi babengakuthandanga ukubeka kwakhe kodwa babekwa ngo1954 baze bakuthatha njengokusemthethweni ngo1957 kwase ukuthi wayesezobekwa ke zoba undunankulu ebekwa umza wakhe ngokuzalana isilo ubhusha isilo ubhekuzulu sambeka samenza undunankulu waphatha saze sendlula kwaba umdlokombana waphatha waze wendlula ngoba sekwindlula mithe eseyibekile naye esihlalweni umsebenzi vele wayindunankulu nje kaZulu kusuke kuyini ukuthi umuntu owundunankulu yini umsebenzi wakhe enzeni kuZulu umsebenzi kaNdunankulu kukuthatha okuphuma emlonyeni wesilo akendlulisele isizweni ngokuyigaba zakhona umsebenzi ke wona belona iqhaza lakhe libambile nanokuthenini uma singasebenzisa ulimi lamanje sithi cabinet usuke ehola leyo cabinet exhumanisa icabinet nesilo ukuthi izizwe liphathwa kanjani zonke lezo zinto waba undunankulu oqala emlandweni ngaphandle kokuthi ube undunankulu ezalwa khona endlunkulu undunankulu oqala emlandweni ukuthi abe undunankulu wamakhosi amathathu undunankulu oqala ngokomlando vele ke kwaButhelezi khona umlando wakhona okhombayo ukuthi bebengamaduna ngathini bazindunankulu zakwaZulu kodwa yena ube ngoqala ukuthi aze kube namakhosi amathathu ngoba emlandweni siyakuthola ukuthi like umntwana uMaphitha wakwaMandlakazi khona lapha okuvela khona ebongweni zakhe ukuthi ungumhlanu uzingehla ngokubeletha izilo ezintathu so yena ke wayengumntwana kodwa kusho ukuthi ekuphileni kwakhe waphila nezilo zantathu engumntwana lo beyindunankulu wakwazi ukuthi alawule ezinduneni kumakhosi azabe emathathu ukuthi ube uludondolo izilo kulokho kusho ukuthini kuba ludondolo udondolo ngokujwayelekile into yokudondolozela uma udondolozela udondolozile ecilini kodwa udondolozela uhambisa phambili so okusho ukuthi bebedondolozela ngaye ngolwazi lwakhe abekade enalo uma ufika uhlala esihlalweni vele umthole ekhona bechushisa uyachushisa ngisho kanjani that's why bekuthiwa udondolo yebo kulokho ke kuba undunankulu kaZulu ke wayese efika nini kwipolitiki kwipolitiki uthe zoba undunankulu wakwaZulu ubevele esefikile kuyona ngoba siyamthola efunde Fort Hare efunda lapha eFort Hare ezotholana noRobert Sobukwe nomnumzana uNelson Mandela nabanye kwipolitiki wafika wangena kwi-youth ye-ANC iyona leyo i-ANC eyayingabe iholwa owayisihlobo sakhe owaye umsunguli wayi-ANC ekusunguleni kwayo i-ANC ababe khona beyisungula uPixley kaIsaka Sema isihlobo sakhe njengoba uchaza nje kube uyisisilo uSolomon sasi ingcenye yaso nakuba kwakungabekiwe etafuleni
kuzoba ke ngabanye nabanye. Okunye futhi engithe mangabe ngucabanga kwangifikele emqondweni okungenza ngimamatheke ukuthi bengithanda indlela yokuthi yize noma uyise ayinamakhosikazi ayishumi kodwa yena nje uyihlalele nenkosikazi wakhe oyedwa zwi. Wenze ukwethembeka okukhulu angeke ngazi noma ngathi ukwethembeka ngokujwayelekile ukhulela endlunkulu. Endlunkulu isithembu bekuyinto yakho kodwa yena wenza okuhlukile isikhathi eside kakhulu. Wenza nje okuhlukileyo yena. Esho nokusho ukuthi asikho isidingo sokuthathathe omunye unkosikazi ngoba uPrincess Irene wayudondolo lwakhe ke yena emeseka enza konke. Ngiyakhumbula nje xoxa udaba lokuthi hey wafika phela intokazi yaseGoli Princess Irene efika le kwaZulu engazi kodwa uMagogo Princess Magogo amfaka ngaphansi kwekhwapha lakhe emfundise ngobukhosikazi bakwaZulu. Ngoba uma ulanda thola emlandweni yakhe uyamncoma kakhulu umntwana Buthelezi ncoma umama wakhe ngibike kanjalo. Uyamncoma njengoba usho nje wafika uMamzila umuntu waseGoli yokushina ngisho kanjalo ezohlala emakhaya futhi ebukhosini. Impilo kushuthi yayiphambana kakhulu kodwa umama wakhe akamcwasanga ukuthi hey makoto obuye eGoli kwasho cha wamthatha wamfaka endleleni kushuthi naye uMamzila wezwa waba lo dondolo lwakhe ngoba impumelelo vele umuntu wesilisa inowesifazane ngemuva. Uma kubheda umuntu wesifazane babusiswa ke nangabantwana. Babusiswa ke nangabantwana. Yebo. Babusiswa ngabantwana abawu9. Yeah. Amadodana amangaki? Amadodana amathathu. Kose kuba ke izintombi lezi ezinye. Ngiyakhumbula nje isikhathi esinzima kakhulu ngesikhathi ke elahlekelwa ngabanye babantwana bakhe. Kwakuyisikhathi esinzima kakhulu. Esinzima ababili babegula ababili ke bashona ngengozi yemoto esingaphawula kuye ke umaka ngiyebona indodakazi yakhe lephesha kwelwandle uLathoya nayenze izibukwayo eseba ngumculo onguye futhi umzukulu wakhe umntwana wakwaPhindangene. Ngiyabona umntwana uzuzifa kodwa ukhona uye kade sehlala naye lapha kwaPhindangene benondlunkulu wakhe. Umntwana uzuzifa ubesondele kakhulu kuye njengokuthi ube close noyise. uLathoya umzukulu wakhe umntwana waPhindangene kusho ukuthi ufuze ugogo. Uyigagu ngoba phela nomntwana nabe yigagu. Hayi igagu kakhulu. Ufuze ugogo umntwana ulethe uxolo washo nengozini yemoto umama wakhe esasemncane uLathoya ngakho nje ube ngaphansi kwesandla somntwana waPhindangene embhekile njengomzukulu wakhe emkhonze kakhulu. Yebo. Kunjalo. Hey cha silahlekelwe kakhulu sisizwe samaZulu. Sizalokhu nje siqhubeka ke babumanyosi sixoxisana ngeqhaza lomntwana waPhindangene abelibambile eindaweni eziningi. Ngeke ngabona lapha enkundleni zokuxhumana amabuthe hostel esehlangene ecukula ubona ukuthi nabe indlela bamhlonipha ngayo namanye ahamba ayogasela lapha yana enyuvesi mangosuthu okuyinyuvesi ayakha yena qobo lwakhe. Imizwa makuthe makufika leli gama elokuthi delani njalo lifike ngemizwa eminingi. Kwabanye bayakuthatha ngokuthi mhlawumbe bayakucelebrate yabona nje angazi noma ngathi mhlawumbe ngama upside down ngoba uyakubona bayehla bayenyuka bayahlabelela benza yonke into. Benza yonke into ongayicabanga kodwa ke hayimbi kubenza nje yonke into njengokuthi umntwana ube umuntu ofundile kodwa bengayikhohliwe ukuthi ungubani ubuyaphi. Bengakhohliwe lokho. Ube neqhaza elikhulu nathi ekuthenini sikhule sizazi ukuthi singobani siyaphi sikuphi. Uyabona nje nabona babumanyosi ikakhulukazi lapha yana endaweni yasoLundi. Uyabona nje uLundi luyinto oluyilo namhlanje imisebenzi yakhe ngomntwana kwaPhindangene. Ngiyakhumbula nangesikhathi sezibhelu lezi zikaJuly ngaloya nyaka lapho kwasekuluthwa khona ama mall wayebonakala yize noma esemdala efike ebusuku makuthiwa kugadwe uLundi ukuthi lungangenela lushise lube njani. Wayengomunye wabantu ababekhona wafika ngeintatha zokusa naye nabantu ababeqaphe lapho ngoba ubona ukuthi yithukuthuku zakhe lezi akakwazi nje ukulala ezwa kuthiwa kuyangenwa ezitolo kwenziwani as a result nje ke futhi imphumela yalapho uLundi lona akazi luze lishiswe akaze luze lungenelwe. Impela kwamphatha kabi ukuthi imizameni yakhe yonke ukuthi kwakungacekelwa into phambi kwakhe. Wayemdala ngobudala bakhe lapho wayengekho umfowabo kubo wayekhona evukile ezilapha kodwa wabona ukuthi kungenele ukuthi uma etshelwa naye akahamba yogada naye wayekhona lapha emdala engenamfowabo kuba engangaye lapha wayesigadelena ngokwakhe okukhomba ukuthi
wayengahambisani nezinto engisizona ukholwele ekutheni nakhulunyiswane hayi ukuthi kwenziwe kusetshenziswa amandla wasebenzise ngendlela errong. Ezinye ke zezinto ke umntwana ahambe zingafezekile sazi ukuthi kwakuyisifiso sakhe esikhulu ziningi nezikhulumo eseyikhulumile ngalokho ukuthi wayifisa ukuthi engathi kungaba khona ukubuyisana phakathi kweqembu la IFP kanye neNC. Kulabo buholi kwasabisele manje ubona ukuthi mhlawumbe into le engagcina ifezekile mhlawumbe laba baholi abakhona sekungaba into abayibeka eqhulwini ukuthi into le umntwana ayifisa kufanele senze isiqiniseko sokuthi igcina yenzekile. Especially ikakhulukazi eqenjini lakhe kufanele mabakwenze uma bekholelwa imfundisweni zakhe kufanele mabakwenze bekhulumisane neqembu Khongolose ukuthi yazi umntwana ushiyile usesishile yebo kodwa ubefisa ukuthi senze kanje ngoba thina ngokweinkolelo zakhe ngokukholelwa kwakhe sikholela khona thina noma ngokwenkambiso ngoba iqembu neqembu linendlela yalo yokusebenza so ushuza iqembu lepolitiki ngoba ukholelwa kulona so ke fanele bekholele kulokho ayikholela khona umntwana kukhulunyiswane ngoba ngokwesintu kuyinhlambuluko kahle kahle futhi ubehlale esho ethi yena azange esule eKhongolose kahle kahle azange ubehlale kusho ukuthi azange esule so uKhongolose nawo ufanele kushaya inhliziyo yokuthi ake sizwe yebo akasekho kodwa ake sigcwalise ifiso zakhe ababanyosi ngashonelanga masingaqala sithi siyakhuluma ngeke siqede masingakhuluma ngomntwana waphinda ngene sibonga njengesikhathi sakho sazolokhu siqhubeka kodwa ke sixoxisana njengoba sazi ukuthi hayi sisasekhona so besizwa futhi nezinkulumo sikhulumisana nabanye einhlakeni ezahlukahlukene futhi zikahulumeni kanjalo ke nasendlunkulu besika sakhuluma nomntwana wasonkweni ngekuseni ke engumlomo wendlula mithi naye ke edlulisa amazwi njalo okwamanje ke embukeli nje ke ake sithi qhu ngapha ngaseyitolo sobuye emva komzuzwana. I only know this as a Zulu when I joined the regiments. Umntakichi, Jim Safilo, Sini Kacha. Umntakichi, Jim Safilo, Sini Kacha.